Samthanda thina bafowethu siyambonga thina uNkulunkulu usiphile thina talente usiphile thina Jehova samthanda thina bafowethu siyambonga thina uNkulunkulu usiphile thina talente usiphile thina akekho ngasivimba akekho ngasifala uNkulunkulu usiphile thina talente usiphile thina. Simpambo omncane khona la Hayi wena bheka mina Junior Busuku ya ngokubhebha intambama lokho vele ngidinga ukusikasula ngufaka isika esifana nesami ngizomelawa ya wedeba umtrakhulu uzomfunda kahle yezo smile sangichaya tsak shift eje jwayela kabi intwana le Hey baba. relax Right? Okay? sure Liyafala engcosaphi. awamchazeli Beka phansi ingcosaphi. relax ungamethu Beka phansi ingcosami. hey baba usethusi thina ungasethusi Beka phansi. Well. Wena konke uguluva hamba lathi back and from eclinic. Kanti mina mfitha ngulithatha ngilibeke manje kumawoza. Lawuyazi buka manje. But anyways ngijabule shem. Ngijabule namuhla uhambe lathi. Ungazange wathwala into zakho. But iskipha sena. Lambe ngithi phela ngishami bensizwa phela ukukhanya udla namhla umjidi wamba logogo vele kazwisisi. Kwachaza mqo. Ungahlala unje. Yabona izinto zingaba right. Yeah. No, I understand. Like lambe being difficult to go, but anyways, sabo. Enjoy say yabona njani. Hayi ekethi phandle bengibona abafana bengibona ngobathele idungu Wena sika. Yabona bo. Alright, thank
Dizola Downtown Squeeze Siyaraza sa shine Spilling like medicine suya Elingantungayo. Sengihlile mina phela ku left hand first left hand. Ngani lokho ngafiki. Mawubhebe khatha umnikeza ifoni ngihalela ukudlala Candy Crush. Do you like my baby face? Funani? Ufuna ngize ngutsheleni wena match man. Efuthekwe na am trucking or am I shitting? Bibita. Yes. Khalela slice. Salibonani. Ingaphi inja yakho? Ma. Iphi inja yakho? Ngana ngikuzwa kahle. Sigcina izinja khona phathini. Ngithe ingaphi inja yakho elisela. Sorry ma usithi inja ukhuluma ngomkami. Yena kanye elisela. Cela ukukuzwa kahle mama. Ngicela umbize la. No. I think uphambanisekile. Uyabona yami indoda ayikholisela. Seyatshintsha lokho kobusela hayi. Uyaphazamisa. Yebo. Bona abantshontsha abangabakho ifoni yami. Umbize la. Or else ngomthetho ngithena namuhla yalala estocksini. Ngireporting. Uyavu. Moya ikhona la nizovu. Moya wam. Umoya wam uyavu. Moya wam. Mama, my ladies, man, mama. Ngicela uphendule lo mama. Ingaphi ifoni yami wena? Mina. Ingaphi ifoni yami ontshontshe bakho? Ungakhuluma ngani umbukhuluma lesihlahla. Ngithe ingaphi ifoni yami? Right, mama. Masifuna incwadi yethu kuziyakhuthana 22. Mqondisi. Umdinga njani ophilayo kwabafileyo? Aphendula lo mama mina. Asangisemoni. Ngithe ingaphi ifoni yami? Lalela namuhlezo. La lestocksini imuku umkhombela wena. La lestocksini wena. Dot. Hey, take wena. Khuluma lo bani? Wena ngikhuluma lawe. Bethe amadimoni. Madimoni ayenzeni? Satha. Mqondisi. Kangaki? Kangaki ngawo? Amadimoni nguwe. Fire kuwe. And then mina. Demet. Man. Vele wena. Sana sokushona nje. Awudina ukupretend. No, ngiyazama at least la I want ngiyazama. Day by day at least ngivuka ngithola isikhathi solami ngihlale ngibala iBhayibheli endlini. Hayi nathi lapha endlini mama. Ngibuyele empilweni yami yokudala. Hayi. Ubuyele ngaphi? At least nxa uzihamba
iBhayibheli alibalwanga lokho. Ake eceleni safaka lapha lokho anti. Wena yabala so iBhayibheli. Uyabona ungayenza so anti. Alright. Ndokhena okwenzakala ngale. Kambi? Kubeka. Alright. Mangivuka ekuseni ngiyophanda uyabumbona ngathi mina vele ngiyahlala uyabumbona ngathi mina ngiyahlala kodwa njamba manje bephethe nemali kuthi shiya something ngofuna something kuthi yenza something ngofuna something asa